Ngithanda ukubingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sanibonani ihlobo zami, happy Sabbath. Ake siyiqhube indaba yethu. Isifundo sethu sikhuluma ngomlayezo kumaHebheru. Sizobuka ivesi esiqalisa ngayo sahluko sesishiyagalombili kwincwadi yamaHebheru. Sizobuka ivesi lokuqala, kepha okuyindikimba kwesikushoyo yilokhu: sinompristi omkhulu onjalo osewahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi somkhulu emazulwini. Uma ngabe uyibuka-ke le vesi isitshela ngendikimba, ebese iyasitshela ukuthi osewahlala, kusho ukuthi-ke into esiyenzeka kudala, before abhale uPaul ubevele umpristi wethu omkhulu esathatha indawo yakhe emazulwini nomkhulu uNkulunkulu engapha kwesokunene sakhe uNkulunkulu. Ngakaqhubeki nesifundo, sicela ukukhuleka. Baba, siyathandaza ngegama likaJesu, siyakubonga ukusigcina kuze kube manje elesibili Sabatha. Nyaka nomusha sicela usiqinise, unyaka usemusha nje, usivikele kulingwe kaSathane, usivikele kukuwa nokukhubeka, usibambe, unqabe nathi kuze kuthi nilinge ezisihluphayo wena Nkosi usiphumuze kuzo uma ubona kufanele, bese kuthi namashwa esinawo uwasuse neqalekiso, ulethe isibusiso sakho nenjabulo nokuthula phakathi kwempilo zethu. Nasi-ke isifundo sethu sisinikela kuwe, naba abalaleli baso ngibanikela kuwe, nami ngiyacela usinikela kuwe, nasihole ngalesikhathi samanje ngoJesu bongamanje kuze bephakade, amen. Sasibhekile-ke indimana esiqala ngayo la ukuthi indikimba ithi sesinompristi omkhulu osewahlala ngakwesokunene ekomkhulu somkhulu ezulwini, kusho ukuthi-ke ebukhosini bukaNkulunkulu. Into esiyibhekayo nje la bazalwane ukuthi engenisa umbhalo wesifundo, ungenisa ngengxoxo inkulumo ebhaliwe eyayifundeka ekhuluma ngasisizwe samaHebheru, la ayikhala khona ngokuthi singamazibulo akho, sizwe sakho osizale kuqala, kodwa sizibona singabantu abacindezelekile, ababoshwa ngezinye izizwe, yize sishisekela wena. Uthi-ke lapha-ke mekhuluma-ke ulo obhalayo encwadini ekuthiwa i-Old Testament, pseudepigrapha and so on and so forth. Kodwa-ke into ayibhalayo lapha umbhali ibonisa indlela amaHebheru uvumile kuba abangalungile bathi kuba ngconywana kunathi, futhi izimompilo zabo zibonisa ukuthi zingcono kunezethu izimo, nanxa simkhonza uNkulunkulu. Ifeeling leyo esibanayo nokuhlupheka kwethu-ke okuqhubekayo, bese ngathi nje uNkulunkulu akabonakalisi ukuthi khona into ezosisiza ngayo ekuhluphekeni kwethu. uPaul yaloba-ke uqinisa laba abadala-ke bakaThixo ekukholweni, laba abekholwa vele phakathi kwezilingo. Uyaphinda futhi uyababonisa ukuthi lokho uJehova akuthembisileyo uyakugcwalisa ngoJesu, and then aqhubeke futhi abesezobonisa ukuthi lo Jesu akhuluma ngaye usahlaliswa uyise kwesokunene sakhe, uyena futhi ozobuya masishane asithathe noma abathathe abase ekhaya. Kodwa okwalesi sikhathi samanje uJesu Kristu uhleli noyise laphaya, usipha-ke izibusiso thina okwelesingeza njengamanje ukubambelela okholweni kuze kubeke sekugcineni. Yileyo ndawana esiyitholayo esingenisweni. Uma sihlabela phambili siyathola ukuthi kukho konke uJesu avela eyikhona. Okokuqala uvela eyinkosi yethu, la kuvela khona ukuthi ungumbusi futhi ofanele ukuba abuse nasemhlabeni njengoba ebusa-ke nasezulwini. Uyena umbusi wethu Jesu Kristu ohlezi noyise kwesokunene sakhe, kumaHebheru 8 verse 1. Kuphinda kuvele-ke ukuthi kodwa ukhona-ke omunye osazenza umbusi lapha emhlabeni ngenxa yokuba uAdam noEva bawela esonweni. uSathane uyena manje uzenza umbusi walomhlaba ngokusho kaJohn 12 verse 31, John 14 verse 30, John 16 verse 11. Kodwa-ke okumnandi ukuthi uJesu Kristu umehlulile uSathane esiphambanweni, ngakho-ke
usethe kubuye wathatha futhi lawo magunya akhe wokuthi abe ngumsindisi wethu njengoba esho ngoba seKolose 2 qala kuverse 13 ka 15. Ngakho ke la kuthiwa ke lapha ke ezoqala ezimbili izahluko zencwadi yamaHebheru zigxile kakhulukazi kuJesu Kristu egcotshwa njengenkosi. Ukugcotshwa kaJesu njengenkosi kuqhama kakhulukazi amaHebheru isahluko sokuqala nesesibili. Mawufunda ke nebala chapter 1 verse 5 to 14 uthi umbuzo kwenzakalani la impendulo ithi uJesu Kristu uyagcotshwa and uyaqonda kahle uNkulunkulu ukuthi nguye uJesu oyinkosi yamakhosi, uyena futhi okumele adunyiswe, uyena mphakamisayo nengaphezu kweingilosi. Ehlukanisa ukuthi lokho akusho ngoJesu akaze akusho nengasodwa isidalwa, okusho nengasodwa isidalwa ukuthi uJesu ungumdali ophilayo ingunaphakade lonke. Ngakho ke uverse 5 kusahluko 1 uyasitshela ke ukuthi uJesu Kristu kubonakala ebekwa ebukhosini njengani kaNkulunkulu njengendodana. Okokuqala uyabekwa lapha uyaphakanyiswa njengendodana yasebukhosini, and then okwesibili abesebekwa futhi njengendodana ebusa ezulwini idunyiswa, iphinde futhi izomemezela uyise lapha ke emhlabeni njengendodana ebusayo. Okwesithathu ebeseke iyabekwa kwesobukhosi indodana ngenxa yokuba amandla onke asemhlabeni abuyiselwa ngakuyona. uMahebheru 1 verse 13 and 14. And so uma siqhubeka lapho sithola ukuthi lemfundiso ke yeTestamente elisha ngoJesu eveza ukuthi kuyena kufezeka lokho uNkulunkulu akwethembisa kuDavide wesibili Samuel 7 verse 80 kuya 16 and namanye amavesi anjengoLuka 1:30-33 la uJesu Kristu ezalwa khona endlini kaDavide futhi emzini kaDavide uMateyu 1:1-16 noLuka 2:10 and 11. Lapha ke ngesikhathi selapha ke emhlabeni esebenza eziministry noma inkonzo yokuba akhonze umhlaba, wayenikezwa igama lokuthi ndodana kaDavide, okuchaza ukuthi ke konke ayekwenza Jesu Kristu wayekwenza ezingeni lokuthi uyinkosi yamaJuda. 27 verse 37 encwadini kaMateyu. And then uPetro noPawulu bona bese bemshumayela uJesu Kristu njengovukile noma ke njengolibo lokuqala ovukile kwabafile njengoba kwakuthenjisiwe lapha na ke kuDavide. Izenzo 2:22-36 nayo 13:22-37. And then uJohana bese zomveza uJesu Kristu njengengonyama yemuzi noma isizwe sakwaJuda. Samuel 5 verse 5. So far siyababona ababhali beTestamente entsha bamphakamisa uKristu njengani njengenkosi. Uma kuthiwa ingonyama vele ingena phansi kwesimo sobukhosi. Ngakho ke lapha kumaHebheru siyathola ukuthi ke kunokuvumelana ukuthi ngempela uJesu Kristu ukugcwaliseka kwalokho okukhulunywe ngoDavide esiprofetweni, nokuthi ke igama lakhe liba likhulu lelo uNkulunkulu amnikeza lona mayemphakamisa emenza ukuba abe indodana, ephinda futhi egcizelela lokho ukuthi yena uqobo lakhe uJesu ungumdali nenkosi njengoba esho kuMahebheru 1 verse 8 ka-12 futhi uhleli ke manje kwesinene sobukhosi chapter 1 kuMahebheru 13 and 14. Lokho siyaphambili sithola ukuthi kuMahebheru 4 uNkulunkulu uholela abantu bakhe kuphumulele ngoJesu Kristu okunguye ofuneka sikhumbule ukuthi yena futhi nomakhi wendlu kaNkulunkulu. Sahluko sakhona sesithathu kuMahebheru iverse lesithathu nelesine. uJesu Kristu simbona engumbusi ofanelekileyo emhlabeni, okungiyena futhi obandakanyekayo empini noSathane oyisitha esilwayo nabangcwele bakaNkulunkulu. Uma sigcina ke la siyajabula ukuthi ekulweni kwabo uKristu uyaphumelela, uSathane uyahlulwa. Asibheke ke futhi okusiduduzayo la ukuthi ezilingweni zethu asiqonde ukuthi ukhona lona obusa izulu nomhlaba. Ngawo amagama sidinga ukwesaba sengathi asinaye obusa impi yethu noma hola impi yethu ogama linguJesu oyinkosi ebusa ezulwini nasemhlabeni. Nanko kamazwi esathola ekuqaleni. Uma siqhubeka nesifundo siyathola futhi okunye okusemqoka ukuthi uJesu Kristu ungumnxuseli wethu, okusho ukuthi ke he is our mediator and again is a son of David. Njengoba siloku sishela lo magama lawo okumnandi ukuthi uTestamente elidala imfundiso yalo ifuna ukubonisa ukuthi
ukhona isithembiso ngobukhosi bukaDavide obuzokwazi ukuthi buhambe ngaphambi kwesizwe uNkulunkulu asikhethile. Eksodus sahloko 4:22-23 namanye amavesi ahlukeneyo asinikeze nje ukuthi uIsrayeli uyindodana kaNkulunkulu and uNkulunkulu uyise kuyena. Ilokho ke okusemqoka okubalekile, nanokuthi ngenxa lokho ke usinikeze ukuphumula ezitheni zethu. Israyeli okaNkulunkulu, ngakho uNkulunkulu yamkhulula ezitheni zakhe. Ilawo mazwi nje eswabambayo lapho ukuthi aqondisa indlela yethu esicabanga ngayo konke lokho uNkulunkulu akufunayo noma akuthandayo bantwana bakwethu. Ngiyacabanga ke ukuthi okunye okusemqoka lapha umuntu angakhuluma ke bazalwane ikhona ke ukuthi okokuqala uIsrael uyindodana kaNkulunkulu, okusho ukuthi uNkulunkulu umnikeza indawo efanele phakathi kwezitha zakhe nenkululeko futhi nokuphumula ezitheni, ngoba ekhethe ukuba amphakamise igama lakhe liphakame libe likhulu. Uma ethembisa kuIsrael, uNkulunkulu wakufeza lokho akuthembisile ngobukhosi bukaDavide, okunguyena uDavide obonakala eyindodana kaNkulunkulu, kaphinde futhi abonakale engokwazi ukuphumelela ezitheni, akwazi nokwakha ithempeli kaNkulunkulu eZiyoni, elisho ukuthi igama likaNkulunkulu liyakwazi nokwakha ithempeli kaNkulunkulu eZiyoni, elisho ukuthi igama likaNkulunkulu liyakuhlala khona lapho eZiyoni noma eSiyoni. And then ke kuyavela futhi ukuthi uNkulunkulu ubonakala egcwalisa ngaye uDavide kwaIsrayeli lokho ayekwethembisile uma emenza inkosi. And ke lo Davide ke lo ubonakala kuyinkosi emele emiphambi ezothini na. The Davidic king would represent Israel before God, okay? Le nkosi ke yobuDavide iyawumela uIsrael phambi kaNkulunkulu. And then masiqhubeka lapha indaba ekhuluma ngesivumelwano sikaMesiya esikhona kulabo abathembekileyo kaIsrael abamukela lesi sithembiso sokuvikeleka nesibusiso esho uJoshua 7:1-13. Lapha ke uvumelwano sikaDavide futhi sichaza ukuthi senziwe ngesibusiso kuIsrael ngoba ethembekile noma kukhona lona oyinkosi owethembekile. And then ke okunye ke futhi okuyishwa ke ukuthi ubukhosi bukaDavide ke babuba ubukhosi obungathembekanga ikhathi eziningi, and njengoba uNkulunkulu wayekade elindele. Testament edala likhuluma ngokuthi ke kwagcwaliseka ke izinto eziningi zokungathembeki ngalobo bukhosi bakhe uDavide. Indaba ezinhle zithi wathumela indodana yakhe uNkulunkulu ukuba izalwe emzini kaDavide, bese yona ke izoba ngothembeke ngokupheleleyo. Ngakho ke uDavide iqobo lwakhe kuyagcwaliseka lokho okuthenjiswe kuye ngenxa yokuba kwakuvele kukhonjwa kahle kahle kuMesaya ogama lakhe linguKristu. Wabusa ke uNkulunkulu lenkosi yabantu bayo nabo bazuza ke futhi ngamagama. Uma inkosi busiseka nabantu bayo bayabuseka futhi ngokufanayo. Ngakho ke basibhekana solo Jesu Kristu kunguyena osimelayo phambi kaNkulunkulu, owenza ukuthi sithole isibusiso sakhe uNkulunkulu njengomnxuseli phakathi noNkulunkulu. Uyena ongumgodi wezibusiso ukuthi zehle ngaye zize kuthina laphansi emhlabeni. Ngakho ke konke ke ongamathembethi okugcina osindiso atholakala kuphela kuJesu, okunguyena kuphela ongakwenza lokhu. Ngakho ke lawo magama ke abalekile. Kuthiwa ke ucabangeke ngokungathembeki Nkosi yami osukwenzileke wena njengomuntu kwingxenye yesivumelwano, bese ucabanga futhi ukuthi sifunda ini ke kodwa kule ndaba esiyifundayo yokuthi singathembela kuphela kuJesu Kristu ukuba ke sisindiswe. Ungathembeki kwami nokwakho kwaziwa yithi onyeke sikhuluma nangemlomo, kodwa sizokhumbula nje ukuthi khona izikhathi la sezikhona kuNkulunkulu senza into engafanele. Akasize kuNkulunkulu, siyaxolisa, siyavuma uba sonile, kodwa futhi okumnandi nokujabulisayo ukuthi ithemba vela likho kithi lokusindiswa kwethu likuKristu. Kuzokhumbula nje ukuthi khona izikhathi la sezikhona kuNkulunkulu senza into engafanele. Akasize kuNkulunkulu, siyaxolisa, siyavuma uba sonile, kodwa futhi okumnandi nokujabulisayo ukuthi ithemba vela likho kithi lokusindiswa kwethu likuKristu kuphela, kongaye singasindiswa. Uma sihlabela phambili isigaba esikhulumayo ngokuthi uJesu Kristu ke uyiqhawe lethu, he is our champion. Lapha ke ngitholile ukuthi uyiqhawe ngokuthi
wanqoba uSathane obenamandla phezulu kokufa, wakwenza lokhu esenyameni eyinyama negazi lokunathi esiyikhona namhlanje. Uma ebhekisa isihloko sesibili u-14 ka-16 and then naye ku-1 Samuel 8:19 and 20. Kodwa nje sikutholayo kakhulu ukuthi uIsrayeli wakwazi ukuthi afune inkosi njengezizwe ezinye, kanti uzofuna inkinga ezomehlela ekuhambeni kwesikhathi. Wayefuna ukuthi ahlulelwe ile nkosi yakhe nanokuthi imhole empini, kanti bekhona uJehova ebahluleka kaIsrayeli futhi ubekwazi ukuthi amlwele ezimpini. Lokho abakufunayo babefuna into uJehova ayivele eba-provide yona. Ngakho-ke siyabonga kakhulu inkosi ukuthi leli qhawe lethu-ke leli lisisiza thina abantu ebuthakathakeni bethu njengabantu, ngoba lona liyakwazi ukumbheka uSathane ngokwalo lilodwa nje, likwazi ukusikhulula-ke ebugqileni loba uSathane asesifake kubona-ke namhlanje. Ngakho-ke lapha siyakhunjuzwa ukuthi impi kaDavide noGoliathi kwakuyimpi enjani. We know ukuthi kwakuyinabani ewayemncane uDavide emkhulu uGoliathi. So nathi singena lapho masina noSathane sikuKristu nje sengaphambili, siyomahlula uGoliathi uSathane, sinqobe impi ngenxa yokuba uNkulunkulu engafuni ukuthi sigqilazwe. Siyazi ukuthi impini kaGoliathi noDavide kwakunenkulumo sibonano eyayithi owinayo ogqilaza abantu labo abangale lesizwe esiqhawela khona sehluliwe. So uDavide kuwinile nike sambona kuIsrayeli ke naye eseba nobuqhawe ngenxa kaDavide eba nesimo sobuchampion uDavide ngendlela enjengaleyo. And masibheka la sithola ukuthi uSathane wehlulwa ngenkathi Jesu Kristu efika lapha emhlabeni wamchitha, njengoba esho no-Isaiah 42 verse 13 no-Isaiah 59:15 to 20. La sibona khona nje ukuthi uYahweh unakho ukusinikeza ukuthi uKristu uyasihlula isitha. Ngakho-ke uyiqhawe lethu champion and ungumsindisi wethu ovela eSiyoni. Ngakho-ke he is our hero. Uverse 14 to 16 sengithenga mchaza usipha umqondo ukuthi uIsrayeli usiniswa ngoNkulunkulu ngalo yedwa nje kuphela okwazi ukulwa impi noSathane amchitha. Isaiah uyasho ukuthi abantwana bakhe abakhiphe uNkulunkulu. And then kunye sithola ukuthi lapha ke njengamaKristu ke ikhathi eningi sicabanga ukuthi sibandakanyeke empini ngokwethu noSathane, kodwa ke lapha abaseFesu 6:10 to 18 kuyabonakala ukuthi qha siyadingana singakhulekisana ukulwa noSathane, kanti futhi noJesu siyamdinga uJesu abe ngakithi siqokele ingubo noma ke lesambatho le army yakhe, singathi nje ingubo zobusosha bukaKristu sigqoke zona sikwazi ukumehlula ke uSathane. And then ke la ithemba lethu ke lisekuthenini singakwazi ukuthi sinqobe ngoba uKristu ukhona eduze kwethu, okwethu kumamukela njengoba enjalo efuze thina ewumuntu efana nathi. And then singathola futhi la ukuthi Jesu Kristu uthandekayo ungumpriest wethu omkhulu ngokuka Melchizedek. La sola khona Melchizedek wabe engumpriest wayibe ekhomba kuyena futhi uKristu. Hebrews 5:7 usethula ke umsebenzi wesibili kaJesu Kristu uma singathi wesibili wopriest, ngoba oqala esukubonile kade ukuthi akwazi ukuba ummeli wethu by the way and so on and so forth. And then last bona khona ukuthi inkosi yamakhosi ke ikwazile ukumela lobu bupriest bayo buchazwayo ngoNkulunkulu ukuthi kunobupriest even sola kwiTestament elidala abapriest babenza uncedo uma kwenziwa inika nemhlatshelo, befafaza igazi laphayana ku-altari, bephinde futhi bakwazi ukulekelela umuntu osuke ezovuma izono nayo yonke into esuke yenzeka, kube nolwazi lwalenkonzo yesensuary nokwazi futhi umthetho kaNkulunkulu. Into evelayo nje la ukuthi abapriest izinto zabo kufuneka bakhombe isintu kulowo phela uNkulunkulu okuyena ababe phakathi kwakhe nomuntu. And then ipoint engibhekileyo nje la ile yokuqala eyesibili uJesu Kristu ungathi umpriest futhi okunye kuphinde akwazi ukuthi alekelele uma kwenziwa umhlatshelo esiza lo muntu owenza umhlatshelo. Okwesithathu uyakwazi ukufundisa abantu ngomthetho kaNkulunkulu. Okugcina okwesine umpriest unomthwalo
ukubusisa egameni lika Yahweh, igama likaNkulunkulu. Lokho ke sicoshayo la okubalekile masithi ke uJesu ungumpristi wethu. And then uJesu Kristu ke uphinda abe manje ngummeli kwesivumelwano esingcono. KumaHebrew chapter 8 kuya ku10 ugxila ke manje kumsebenzi kaJesu Kristu as a mediator of a new covenant. Ubani ummeli osimela ke kusivumelwano ke esisha, noma ke sithola ukuthi isistemeni endala kuyisithunzi sezinto ezinhle ebeziza. Kukhona isimiso esikhonjwe phambili ngomsebenzi kaKristu obuzofika ke awenze ngesikhathi sasiphambili, ngesikhathi kusabekwa lamazwi kwiTestament elidala. Lapha sibona ukuthi umpristi ke futhi wabe ekhomba kuKristu okuyena ke ozokwazi ukusiza ke izoni ezifayo njengathi. And then kuvela futhi ukuthi ke sihlinzekwa ukuvikeleka kuJesu Kristu kanye futhi nokuba sisetshenzelwe nguye laphana ethempelini. Lelo phela labe liyikhophi emhlabeni, kodwa lale khophi yethempeli elikhona ezulwini. uJesu ke ungummeli wethu noma umfundisi wethu noma uminister yethu, aminisa laphana kwi-true sanctuary elaphana ezulwini, ehlinzekwe uNkulunkulu. Imhlatshelo yelwane yabe ikhomba kuye uJesu ekufeni kwakhe, yabe isiyaphela ke ngenxa yokuthi yena usifikile, kodwa futhi ayibingahlanzi unembeza. uJesu Kristu igazi lakhe lona nje kuphela ke lihlanzayo unembeza wethu, likwazi ukuthi ngaye lisiqinise ekholweni, likwazi uba samukeleke phambi kwakhe ngoba khona ummeli noma umnxuseli ophakathi kwethu, uze uNkulunkulu phela asamukele. Hebrews 10:19-22. Uma ufunda ke uchapter 8:8-12 namaphuzu owatholayo kuthiwa ke kwenzakala isiphi isithembiso uNkulunkulu asibekayo ngesivumelwano esisha. Okokuqala kuloba imithetho yakhe engqondweni yethu noma enhlizweni zethu, such that asekho nokhumbuza omunye, ngoba sesazi umthetho kaThixo njengoba unjalo. Okwesibili ukuthi lendalo kaNkulunkulu yenzeke kulabo abantu abakhonza uNkulunkulu. Okwesithathu ukuthi bamazi uNkulunkulu, bamazi uNkulunkulu njengoJehova nenkosi yabo. Okwesine ke bakhumbuleke ukuthi ke baqonde uNkulunkulu akasayikhumbuli izono zabo, useyikhohliwe. Yilawo magama ke esiwafumanayo la, nokuthi ke lo mpristi ke bakithi unguNkulunkulu aphinde abe umuntu, ingakho ke efaneleke kangaka ukuba akwazi ukulekelela umuntu akwazi ukunqoba ngenxa yokuba yena uqobo lwakhe elobuhlobo lompristi ngokaMelkizedeki. Lapha ke uNkulunkulu wabona isivumelwano esidala ukuthi wasibeka sikhomba kwisasa nomisebenzi kaJesu, ubuhle baso nenhloso yaso kwakuyilokho. And then ke siyaqonda futhi ukuthi inhloso yaso kwakuyileyo. Ngelishwa ke sasibona sisebenzisa ke sabe siumzekelo nesithunzi salokho kumele samaqiniso kumele abanjwe esikhomba kuyena uJesu Kristu, kodwa kabazange bazuzeke abantu kuze ngaphandle kuqondeni. Lapha kuvela ukuthi ke uKristu isekelo kanye nempilo yethempeli. Inkonzo yasethempelini iyona ebonakala ifanekisa ngqo umnikelo indodana kaNkulunkulu, ubuphristi bukaJesu Kristu benziwa ukuze ke akwazi ukuba umnxuseli, enze lo abe nesibili njengalesi phambi kaNkulunkulu ngomsebenzi wakhe. Yonke icebo losindiso ke ligxile kule kukhonzwa kwakhe, enza umhlatshelo noma zomhlatshelo ngaphambili ebezizithunzi zomsindisi ozokufa akwazi ukusindisa umhlaba wonke. And so ngokucacileyo ke bakithi thola ukuthi le mhlatshelo bingesikhashana, kodwa abekhomba nje kubani kuJesu ozofaka yena kube kanye, bese ke kusindiswa ke bonke abantu abakholwayo emhlabeni. Masiqhubekela ke phambili sithola ukuthi lapha kuthiwa ke despite all the good and hopeful truths in the book of Hebrews, there also is a series of warnings that reach their climax in chapters 10-12. Nanxa incwadi yesambulo iphethe amaqiniso amahle namathemba, kodwa inexwayiso ezikhulumayo ikakhulukazi eziwuhla lwazo lapha na ke kumaHebrew chapter 10 kuya ke ku12. Okokuqala nje sikutholayo sithola ukuthi kukhona ukulinganiswa nokufananiswa
kwesikhathi uPawulu abhala ngaso nesizukulwane sasehlane sama-Israyeli. Abafundi bamaHebheru bafunda lokho uma uPawulu ebhala. Okwesibili futhi bayakhuthazwa-ke babaqine bame impela okholweni. Lapha sithola nje ukuthi entabeni iSinayi kwabakhona imithetho kaNkulunkulu 10, kwabakhona nemana abakazi ukuthi bayithole 5 esivela ezulwini, nokuthi kwakuphuma amanzi edwaleni uma ngabe befika endaweni abazofika bakhempe kuyo, wayebakhiphela amanzi uNkulunkulu edwaleni. So babengaswele umhlinzeko all the way. So uPawulu-ke uthi-ke labantu-ke kukho konke-ke lokhu baganga sebefike kumngcele kwezesethembiso uchapter 10 37-39. Lapha sinethuba-ke nomthwalo futhi wokuthi-ke kube kukhulu lokho esithweswe khona namathuba esinikezwe wona. Ngakho-ke kuthiwa lapha-ke abazange balalele-ke ekhuluma uNkulunkulu entabeni yaseSinayi. Thina-ke kumele sikwazi ukulalela umbhalo bawembula kuNkulunkulu, ikakhulukazi-ke yentaba yaseZiyoni, lapho uNkulunkulu esenyameni kuKristu akwazi khona ukusinqobela-ke usathane umbuzo omkhulu-ke uthi will we have faith? Siyakuba nalo yini ukholo na? uPawulu yasikhuthaza-ke ukuthi masilandele-ke umzekelo walabo bantu esitshelwa ngabo ngokukholwa kubani? kuKristu. Inkosi mayibusise amazwi ethu. Sesigoqa-ke nje konke amaphuzo amathathu ukuthi imvelo yomuntu itshekele esonweni, kodwa uNkulunkulu uthi asibuye lapho sizokholeka kuye ukuze asinikeze ngokholo, ungajekeli futhi esonweni. Okwesibili-ke ukuthi ake siqaphele kakhudlwana singaphindi amaphutha enziwe ngama-Israyeli aphuma eGibhithe aganga endleleni kubhekwe ezweni lesethembiso, even besemgcineni wezwe babesenalo iGibhithe emakhanda abo. Okokugcina-ke ukuthi uNkulunkulu makabe nomusa kithi, umusa wakhe usivikele zonke izikhathi ebubini, nokuthi usiqondiseke nathi siqaphele-ke imigudu yemphefumulo yethu kuba singangenwa-ke ububi lobu usathane afuna ukufaka kithina. Inkosi ibusiseke bonke abantwana bakaNkulunkulu nalamazwi siwafundile isiqinise ngawo ngegama likaJesu omuhle waseNazaretha. Asikhuleke. Baba, siyabonga ukufunda kahle kangaka ngawe. Uvela Nkosi, ungumbusi wethu, uyiqhawe lethu, ungumpristi wethu ongcono wesibonelo esisha, uphinde futhi Nkosi ube inkosi yethu nombusi wethu. Siyakubonga konke lokhu esengizwe ngayo namhlanje, ikakhulukazi ubupristi bakho ngokaMelkizedeki, okuyibona Nkosi obutshengisa ukuqeda nale inhlatshelo yasemandulo. Bona uqobo Nkosi buqede kwakanye indaba yokusindiswa komuntu is now finally and settled ngenxa yegazi lakhe elichithekile elinqabile elingenakho ukudingeka isibili ukuba lichitheke futhi. Siyabonga-ke Nkosi, awusihlanze inhliziyo nengqondo, usinike umoya wakho sonke isikhathi ngoKristu, usiphephise komubi manje naphansi. Siyakhuleka egameni likaJesu Nkosi yethu. Amen.